Makhephe ungakaZulu uthini ngizothenga imbuzi la usephosha sting abebuza mina wajabula ngathi ngiyamkhombisa kini nasekhaya makho nangale ngasho thena impuphu la moholile impuphu lapha bakhona mhlawumbe umndeni owodwa othola leyasemgaqweni leyethu le othola lana emgaqweni ngoba ngeke uthi uwethu ngendlela imndeni emithathu yonke ikumelele nangale nodadewenu ngale naye futhi ngasho nje indaba eziningi ngomthetho master usho namhlanje into ozoyenza uzongisolela ukuthi nami ngingomunye wamaphoyisa athatha impuphu la emgwaqeni cha ke phela ngeke uje impuphu isilahlile ngeke nike impuphu isilahlile mabungu ula nje yabo manje la yabo ebolashini inkomo fushaya ukuthi khona umuntu olasha inkomo uvula uthi sabe into abazoyijabula bezohlawula uthi akusena nokuhlawula mebona ethi manje i-repost uzenzani hayi ngiphuza i-repost ngesikhathi ayikhulula lokho uthi ungashiphiseni uphuza ngalanto yes me aphinde yazo qina ube imfana yazo manje weziruthu wenzelani uphuza ngalanto ngoba nekhawunta ngakashepisi ziphuze uthi ngowa-force inkokoshe lisavela nkonko hawo ishonephi manje ilokhu into yeni ngijabula kakhulu kade ngingekho mfethu kade ngingekho mfethu kade ngingcwaba ngiqala into yokungcwaba bengisapotha abantu usuqala masingcwabisane igama lakho hayi masingcwabisane mina ngiyangcwaba mina ngumfundisi munganamfundisi ngangcwaba India yikuthanga ngingcwaba India yakuthanga bengithe inkosi zami nabo bengithe 10,000 bakhala bazofika 600 rand ngaze base ngifikile vele sengizaqola nokholo wami ngizotshinga blend manje so wathatha uqobo ukutshela umphakathi master ukuthi sengiyangcwaba manje umsebenzi wami lapha singcwabe India izolo ngamaphumulo ngomnye ubaba cabanga ngicaba kuhlunga kanjani ngingcoba kuhlunga yababa lena ngoba kuthiwa bafuna umngcwaba phekwe inkosikazi wakhe wathiwa umbiwe samba saza thinta ingubo yokulala ngoba sesifikile kuyena futhi ingubo yayimboza ibhokisi nazi lokhu simba kanje master ake ngincoma mfethu ayiphethe kahle inkabi iyakhebuzela zombili hayi ngcolile yakithi mina ngiyahamba yona yabona yakhe iwashile la khebuzelapi bese zombili asinazi kodwa kunesibindi kodwa ngathi ukhalo nje umuntu ethatha abantu abasebenzayo ingasebenzi ngiyafanga ngithatha nje mina ngomthetho lo umuntu omncobisa hayi ngomani siyabonga mfethu ngibonga kakhulu yabo